ngifike la namhlanje ngizojabula kanye nani ngishare nami owami umsebenzi. Mina ngisuke emakhaya. Ngizobe ngithi nje ngixoxele ngale emakhaya thina senzani yabo. Ngale kwamagquma nezintaba zasemakhaya. Impilo iyayike yabangcono nakhona singekafaki isikole. Thina sakhula kumnandi simemeza sithi banoyi uzongiphathela amaswinga. Emva kweminyaka iyahamba indizamshini iyasibuyela neCovid. Nogandaganda mapiyo izinsimbi zabelungu wasenza sakhohlwa ifuyo yomkhulu. Angena amanzi endlini kwenokhokho nomkhulu sahlaliswe ezindlini. NgokaPilato sageza izandla saphila ngokuqhelelana kwaphela nokuxhawulana kuthina noza kwethu abanye bethu. Bethi lesi isifo somntakabani abanemali. Thina sikaze salibhada nabo Dubai pho sifelani. Impi yezifo siyayazi isangahloma ihlasele siqopha umlando kabusha ngomhlonyane. Manguni vukani emaqandeni hlomani ngezithelo zemvelo yaseAfrika asangavuka amasosha omzimba abhekane nalo lolu bhubhane lomkhuhlane. Nzalo yobumba sisangabuyela emuva siqale kabusha emasimini ekulimeni. Sitshale wonke amaphuphethu ngenhloso yokuthi kusasa siyovuna siqede indlala ngoba ukhona omdala wezinsuku uyosipha amandla uma sikhathala.